Zulu, Yezwile Zolo le la emzimkhulu la eMampondweni kwela mabhaca leNkosi lapha iNkosi uZulu. leNkosi yayibise ilimaza umuntu wagoduka, mesimlimazile ngaleza ikhathi ke zobandlulo yayisiboshwa iNkosi. Uma isiboshiwe leNkosi yakwaZulu ngoba kwawumuntu omkhulu wadluliswa wazwayiswa ePitoli. Uma ifika ePitoli la khona wafika laqhubeka icala lakhe laqhubeka icala lakhe wayesegwetshwa kwathi uzonqunywa uzobulawa uzoyintanjeni uZulu iNkosi wagwetshwa isigwebo sentambo.
Thema sekufikile lo mbiko uthi usegwetshiwe isigwebo sentambo. Kwase kuthunyelwa kwabakuba ukuthi abeze bazombona kokugcina. Ngoba ngeke baphinde bambone. Baya babuya. Emva kwaloko amakhosi amadala kaZulu alela ukuthula. Aseyifunela wona ukubhombela isitimela saMampondo. Afika ukubhombela athi Shembe umntwana wethu boshiwe uzonqunywa. Kodwa sicela usikhiphele yena ejele. Sicela usikhiphele yena entanjeni. Uma bezwa sabele wavuma. Wathi ngizomkhipha. Wayesehla babamkhulu ezofuna lobukhosi bakwaZulu la eMabhacini. Wahamba babamkhulu waze wawuthola lo musa. Wathi mayifika wakhuleka esangweni. Uma ikhuleka wavunyelwa wahlangatshezwa wangena phakathi negceke laseNkosi kaZulu. Uma ifika ubabamkhulu uyabatshela ukuthi ngize la ngizokhipha iNkosi. Ngizolanda iNkosi esigwebeni sentambo esigwetshiwe. Kodwa ngicela ningisize ngento eyodwa. Ningitshela ukuthi iNkosi njengoba kade iphethe nje yini enhle eke yayenzela uNkulunkulu. Yini enhle eke yayenzela uNkulunkulu. Owemnazaretha waseBuhleni. Yini enhle oke wayenzela uNyazi lwezulu. Akuthengwanga akolite